Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine edlulile emhlabeni wesifazane okubekwa ukuthi ushaywe indoda yakhe ibe imchokha ngogesi. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ushone ngesihluku wesifazane uMahlengi Sikhosana obevakashele isoka lakhe eHarding kwaMbotho eNkangala. Kubikwa ukuthi uMahlengi ubevakashele indoda ekhaya kubo. Kube khona ukukhilisana phakathi kwabo yabe isimshaya iphinde imchokhe ngogesi okugcineke edlula emhlabeni. Imbangela yengxabano namanje ibingakaziwa. Kubikwa ukuthi abomndeni womfana basukile babiza umndeni wentombazane. Uthe ufika umndeni wentombazane ibisivele isishonile. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene ezinkundleni zokuxhumana. Precious inkosazana yakwaMkhize uthe ngathi kubhlungu ukuchokha u2 plate wakamfana ngephutha. How much more esekuchokha ngamabomu. Jolani bafethu, mina sengizochaza amaphupho abesefaka ama-emoji atshengisa ukukhathazeka. Umpilo Celi Mgabhi kaMagumethe uthe lo mfana uhlala yedwa yini kubo noma ile mndeni enganandaba nomuntu okhala kwenye indlu. Abesefaka ama-emoji akhalayo. Ucebo Mashobana uthe ayi osajola unesibindi. Abesefaka ama-emoji akhalayo. Usilindile ekhambule uthe ayi ngathi singatholakala leshimane somfana kube abomndeni abazoxoxa naye ngale ndlela enze ngayo kwindodakazi yabo. Uma eboshwa uzophuma lo mgulukudu. uCarol Ntulu uthe mina ngamtshela umfana wasekhaya ukuthi ngathi nje angidlali ukuthi ubani wrong anginendaba. Umuntu nje washaya ingane yabantu mina ngemaphoyiseni futhi ke angihlehli kuleso sinqumo. Singaphela izingane ezihlukumezana ngazodwa. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho khona lapha kwi comment section. Mina nje entathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.